Ake siphendule enye imibuzo engibuzwa kakhulukazi kuma-inbox ku-social media. Ngo-Dr. Thambile waDhabilo Clinic yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempelasonto la sidingida khona iy'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu iy'nkinga zasekamereni. Phinde mina Dr. Love Insizwa kaMshengo Khuzini FM njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa. Umbuzo ngibuzwa kakhulu, ngithola zonke iy'thombe zalo lonke inhlobo yephilisi ongayicabanga lasekamereni. Dokotela, ngalisebenzisa leli lizosebenza indlela. Impendulo eqondile ithi amaphilisi amaningi asekamereni azosebenza. Siyazi ukuthi umsebenzi wawo lo azosebenza, kodwa kade nazi into ey'balulekile. Yikho mina ngingakutusi ukumane ugijima uyothenga amaphilisi. Eyokuqala ukuthi onke lamaphilisi asebenza ngokuvula imithambo, evala imithambo, awe-vascular erectile dysfunction. Mayevula le mithambo, evala le mithambo, ungabe uyazi ukuthi isimo semithambo yakhe injani? Ungabe uyazi ukuthi iyona inkinga ekhona? Okokuqala siyazi ukuthi avamile ukuthi athinte enhliziyweni, ngoba phela siyazi ukuthi injini yonke imithambo iyona inhliziyo. Ungabe inhliziyo yakhe ihloliwe, ikulungele yini ukuthi uthathe iphilisi noma uthathe isikhuthazo esithile? Yikho isikhathi esiningi ngithi ngaphambi kokuthi uthathe noma liphi iphilisi, khulumisana nodokotela, khulumisana nosista, khulumisana nomuntu ozokuhlola, kubhekwe kwinhliziyo yakho ukuthi ungathi ngabe kulungele yini, kufanele yini ukuthatha iphilisi. Akugcini lapho. Esinye isizathu sokutusa ukuthi singagijimeli nje ukuthatha amaphilisi ngoba awazi ukuthi yini eyenza inkinga yakho sekamereni. Siyazi ukuthi i-erectile dysfunction ngenziwa izinto ey'ningi, ayihlale njalo nje yenziwa ukuthi kuney'nkinga zemithambo. Siyazi ukuthi izifo ey'thile ey'njengoshukela, ey'njengo-cholesterol ophakeme, ey'njenge-BP ziyakwazi ukwenza inkinga zasekamereni. Siyazi ukuthi imithi ethile enjenge-treatment ye-depression, siyazi ukuthi i-treatment yoshukela no-BP sinakho ngokufanayo kuyakwazi ukwenza inkinga yasekamereni. Kanti siyazi ukuthi stress naso ngokufanayo siyakwazi ukukunika inkinga yasekamereni. Ukwehla kwama-hormones athile kuyakwazi ukukunika yasekamereni. Ngakho-ke ngaphambi kokuthi sigijimele ukuthi sithole usizo, siqala amaphilisi thizeni, bheka ukuthi akukho yini okuthile okurong, ngoba cabanga nje lapho unenkinga wena uyilungisi kodwa lokhu wandisa amanzi nje wathela ebhakedeni. Sithi wena uyileli bhakede lesifo esikuphethe siyimbobo, kodwa ubona ukuthi ibhakede awagcwali kahle amanzi, ukhetha ukuvulela amanzi kakhulu. Buka wena amanzi abukeke egcwala. Inkinga yakho ayiphelile, kuyaqhuma ngelilanga, ayehla amanzi phela ngoba inkinga azange ilungiseke eqaleni. Usuyaqala uthi amaphilisi awasebenzisi. Cha, amaphilisi asasebenza ngendlela efanayo, inkinga iyodwa. Wena ujaha ukuthola isolution engasiyona isolution, ujaha ukuthi nje unameke ungayilungisi inkinga kahle hle. Lapho le nkinga yasekamereni ithathe serious nje ukuba nezinye iy'nkinga zempilo. Uhambe uyobonwa, uhlolwe kahle, kutholakale ukuthi yini eyenza leyo nkinga, mase kuthatha isixazululo sokuthi yiphi i-treatment ungayithatha. Ngakho-ke ngithemba ukuthi ngeke ngiphinde ngithole ama-inbox nama-DM yonke lamaphilisi engihlale ngiwathole ngibuza ukuthi lawa azosebenza yini, lawa ngeke zasebenze, ngoba sazi kahle siyaqonda ukuthi angasebenza kodwa kusho ukuthi ulungisile le nkinga ade ubhekene nayo. Khumbula izosekamereni nazo ziyimpilo, kumele siyithathe serious njengempilo.